isinqumo sakhe isinqumo sakhe bafethu usamukelo kahlahle ngaliwe umbali waliwe. Yes, ngidalelwa kuyena uqinisile ngidalelwa kuyena but ke What's that? I mean, Pushka or Janui. Sergio, please close the door. Yes, close the door, please. okay guys, into ezalayo sithi nazi ukuthi mina noSamkelo siyaphuza ndawonye isitayela utshwala soba ku right. So yeah. Kwenzekile ke the last time saphuza okokuqala nje indaba yethu la yaqala khona uxabana kwethu sixabana indaba otshwala. Guys, imani ngicela ukuxoxa indaba kuqala ngingaqale nikhulume ningabozi ukuthi ngithini. Okay, kade ngixolisa guys, ngixolisile namanje futhi namanje live namanje ngiyaxolisa kuSamkelo. I think niwabonile wonke ama conversation ukuthi bengixolisa but ke njengoba sila eGoli asixatshaniswanga ukuthi mhlambe ngidakiwe ngamthuka njengoba kade siphuza no guys. Into eyenzekile uSamkelo kube nje lokuthistana nje yokungatheni sihleli sisonke nabo cameraman bakhe. So beno cameraman bakhe kontade beyishe bengayithandi kumina sesiphuzile ngani. So lento baloye beyisho bevumelana bo2 bevumelana bo2. So mina mase ngiphakamisa izwi ngokusho ukuthi angisayithandi lento abayishoyo. So iphutha lami shuthe libe lapho like shuthe guys mina bekufanele ngithule mina uSamkelo no cameraman wakhe bakhulume lezi zinto abebeyikhuluma bengayithandi ne shuthe mina bekufanele ngithule iphutha lami libe lapho ukuthi ngiphakamisa izwi ngimtshela ukuthi no angisayithandi lento abayishoyo. Okay, angazi noma ubengicuphile yini shitheni behlezi uyashoka ukuthi leyo nto ukuthi ngamthuka le eThekwini ubengakoyidlulisi. But ke mina ubengangitshelanga ukuthi ubengakoyidlulisi leyo nto. All along mina I was thinking right because bengicanga sisi right because ngaxolisa like guys yes ngalenza iphutha ngiyavuma ngangidakiwe sidakiwe so2 Sithakiwe sothunga khuluma ngaze ngakhuluma amagama lawa enhlezi ekhulunywa yini. Hayi ngoba ngangiqondile but it's just into ehlezi ila ekhanda lami because into yokuthi ni guys nani into enikhulumayo la. Uyayibona not ukuthi ngangiqondile but ke guys but ke ngazama ukuxolisa and yena uSamkelo guys akafuna ukuxola and nama ayikho into engayenza bafethu ngizamile ukuxolisa ngaxolisa nangesikhathi yenzeka lento ngaxolisa like manje njengamanje kushise pride of course guys uSamkelo ngeke ngize ngiye kumthanda engamthanda uSamkelo ngiyamthanda guys uSamkelo ngiyamthanda because kuninga sesikwenzile ndawonye has been good to me ube indoda right nenothando and everything right ne ukuthi kuphela kushuthe ngikwenzile yena ngeke asakwazi ukuthi akumele so ya no asikho isidingo sokuthi guys nithuko uSamkelo asikho ngempela bafethu isinqumo sakhe naye leso like shothi use right ngendlela okwenza ngazi yazi ngani ukuthi ngingayichaza ngiyithini mina lento bafethu then intombazane aphuza sisuke iphutha yangiyazi ukuthi kusuke kuyiphutha but sisuke sijabulile sonke Sijabulile sonke guys kumnandi nama enje kusambe bengathandi ngisho ukuthi ngiyikhulume bengithi mina nizobona senibona nje ukuthi we are no longer together but ke sengithi nami Nkosi yami bufethu
Guys, ayikho into engingayenza ngizamile yazi ayikho into engingashintsha ngayo because yena njengamanje ungizondela into engayisho long time ago. Hayi manje ngangcono ukuthi mhlawumbe lento eyokhuzayo into yamanje. Ya bengingayeka ukuphuza but ngizokuya kanjani usengishile already so shusa ngisayisengiphuza notshwala abantu. Ngeke ngize ngibuye because usengilahlile guys already. Ngaliwe ngiyakho. Kodwa ke ngizoba right. Guys, mina asiqondile bantu ngomzisa ubhlungu but usamkelo guys isinqumo sakhe asithathile leso and ayikho nathi into esingayenza mina nani ayikho into esingayenza cause uyena owazi ukuthi uzizwa kanjani yabo. So ngizoba right kubhlungu namina kubhlungu. Very painful guys. Kade ngikhala like ubusuku bonke. Usuku lonke izolo. Yabo, but ngizoba right. Yo, vele ngisho njalo ukuthi hey content akusiyona content nami ngifisa ngabe i-content I so wish but akuyona content guys. Kade ngimncenga shembe futhi kade ngimncenga ngizamile nje kakhulu ukuncenga bakithi ngazama ngizamile angazi mhlawumbe nama conversation engakusho ukuthi like angazi ngakhipha igama lokuthi uyangiyuza. Yes, ngangidakiwe and ngirong ngiyalivuma phutha but mayingasangixoleli guys mangixolisa intoni kufanele ngiyenze guys yini kufanele ngiyenze ayikho indlela engingenza ngayo guys kushuthi nje ukuthi samukele nisonke ukuthi sehlukene thina. No guys, siyaxolisa mina by my side ngiyaxolisa and bengifisa ngamuthi izinto sezilungise but ke